mina ngiyi-1 bayi-10 ngaba slice. Okay. Ziyakhala-ke manje. Ngibhekene ngqo nabafundisi bamanga. Mina ngiyi-1 bayi-10 ngaba slice. Ziyakhala-ke manje. Look at this. Wena unorobe ile ka rapella wa fola. The video today. I prayed for you. Okay. Today is the final day that you've been waiting for. Jesus! You cannot have access to the power of God if you have not advanced. Ababukeli bethu bawathumelile amavideo abo ngo-WhatsApp bephawula ngalolu daba. Vele bachisa la ngambozo. Bashiselani bathi kwenze njani? Anya ngitsheke kenzeke njani nje maka bathi umbo uthatha abantwana besikolo. It's not the first time aqala into ezikanje. Aqala leyo kula masayidi wasevala. So thina sikhathele uyo umbhoro usukela abantwana besikolo. Nami ngumntana esikolo kanje ngithi i-right lento enzakele vela akafuneki. There are many rumors about him. Mawunempi ilethe. Look. Coming again. Jesus Christ is Wakhuluma ngamaqolo. Wemporo wena uyigxivize ngetshe esendeni. Wena bo lento yeprosperity. Amasonto eprosperity ashumayela iprosperity abanjena ke yibhama esontweni amaphanga esontweni yonke into esontweni uhlangana naphi nje wena neibhama nocelemba Mr Spider-Man Ukuphapha. Indoda enje enosathane onje ingangibeka izandla lithi yangikhulekela. Nina ninesibindi nina nisabinisi. Ukuphapha. Some things may be delayed, but it doesn't mean to say Uhambile wayocela ke ibail njengoba kade boshiwe. Inkantolo yayisiveza ukuthi iyakuhlehlisa ke ukufaka kwakhe isicelo sebail kuze kushaye umhla ka-16 August azobuya khona kulalelwe khona ke isicelo sakhe. Okusho ukuthi ke manje usezohlala ejele kuze kushaye umhla ka-16 okuyiviki elizayo. Look at this. Somebody come look at this. So one day uke wathinta omunye ubaba so ikhanda ene lowo baba loyo bekalambile wawela phansi walala ngathi ulahla ithemba uPastor Mboro wakhipha ihot wing walibeka la emakhaleni loyo baba wavuka abantu bamshayela izandla bathi usave impilo yakhe. Right now ngingakafuni ukuthi silwe ngezandla nabo. ngiyi-1 niyi-100 nani slicer. Eish nakho. Abe